Asikubingelele sibongelele uPastor Winingile obuyachaza amaphupho. Okubalulekile ufanele ukuthi ngiyaqikelela ukuthi-ke uba imember futhi ukuthola kukuhle ukunikela ngoba kuyakusiza i-channel. Ungathokozeli nje ukuthatha inamba lokhu ngifonela, kodwa nawe kuthokozela ukuthi ngoba uyafona usithole sikusize. Uyeza kwi-channel usizakale bese uthi hayi no, angibe imember noma nginikele kwi-channel, yabona? WhatsApp uyafona ku-9 ku-5 kuphela. Thembeka, amen. Ngiyabingelela Pastor egameni lenkosi. Ngicela ukukubuza ukuchazani iphupha umuva ekupha impahla ezintsha. Uphupha umuntu ongasekho emupha impahla ezintsha. Kungenzeka uphupha umuntu osaphila ekupha impahla ezintsha. Ngicathi kuyafana, similar. Uphupha umuntu ophilayo nongasekho bekupha impahla ezintsha. Sokuthi ngoba umazizi kuwumuntu ongasekho kukhomba ithongo ukuthi lobunhlanhla uvela kulela thongo leli. Kodwa uma kuwumuntu nakhona ngasho ukuthi kunesidalo esikusiza njalo noma kunengilosi ezenjalo kuwena, yabo. So number 1-ke ngokujwayelekile uma ngenza uphupha umuntu kuwupha oluhlume kuphi izingubo ezintsha. Lokho kusho ukuthi kungenzeka zokuba nenhlanhla, ungabusiswa ngemali nangenhlala kahle, ungaphinde ube nempilo enhle futhi engcono kunakuqala neqhakazile. Futhi kunoshintsho oluhle oluzokwenzeka empilweni yakho. UGenesis 14 verse Genesis 41 verse 14, uFaro wayesethuma bambiza uJoseph, bashesha bamkhipha emgodini, baphucula waphendulela ezinye izingubo wangena kuFaro. Number 2, ngokwesintu-ke uma kungenzeka uphupha umuntu upha oluhle uma ekupha izingubo ezintsha. I mean lokhu kusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi kusondela izidalwa ezinhle nezihlambulukile. Uma kungukuthi wena usanda kwenza inhlambululo noma usanda kwenza inhlambuluko noma kukhona imithi neziwatsho ozisebenzisayo njengamanje, so ukhomba lokusondela kwanje kwalesi sidalo sesingcono manje. Uma ukuthi uyabona ukuthi khona lushile isidalo siza noshintsho oluhle ngenxa ukuthi uhlambulukile noma sihlambulukile sona ngenxa yalezinto esewuzenzile wena. Sesiphakama nenhlambululo nokuhlambuluka kuwe. 3, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu upha oluhle uma ekupha izingubo ezintsha, olusho ukuthi kungenzeka uNkulunkulu ufihla ubungqunu bakho, ufihla ihlazo lakho futhi uzophepha uvikeleke nakwababi. UGenesis 3 verse 21, Jehova uNkulunkulu wabenzela u-Adamu nomkakhe isiphuku wabembathisa. Kanti nje ngokwenkolo-ke uma uphupha number 4, ngokwenkolo uma ngenza uphupha umuntu upha oluhle futhi uma ekunika izingubo ezintsha. Lokho kusho ukuthi kungenzeka usanda kusindiswa, wamukela uKristu njengenkosi nomsindisi wena, wabhabhadiswa okanye uzelwe kabusha wena. Ngoba seGalatia 3 verse 27, ngokuba nonke enabhabhadiswa kuKristu nembatha uKristu. UZakhariya 3 verse 4, kuyena yathi-ke bheka ngidedisile kuwe ububi bakho ngiyakwembathisa ezobukhosi. Kanti u-Isaiah 61 verse 10, ngiyakuthokoza nokuthokoza ngoJehova umphefumulo wami wenama ngoNkulunkulu wami ngokuba-ke ungembathisile izingubo zensindiso, wangisibekela ngesambatho sokulunga. Asivaleke kodwa. Number 5, kuyenzeka uma uphupha umuntu kuwupha oluhle uma ekunikeza izingubo ezintsha. Lokho kusho ukuthi uzothola umlingano omusha futhi omuhle noqotho omthandayo. Abanye abantu kenza aphuphe bemnikeza izingubo ezintsha, bhuqiqi aqonywe umuntu omusha omuhle oqotho